Sanibona, igama lami ngo-Amatula. Sizokwenza ukugrafa ama-inequalities siwadwebe. Asizidwebela ama-inequalities. Asithi lana bengine-inequality engu-y omncane noma ulingana no-4x ohlanganiswe no-3. Bese kuma-x no-y axis asithi sifuna ukubonisa ukuthi amaphoyinti agculisa lesibalo lesi imaphi. Indawo enhle yokuqala kungaba ukuqhaqha lophawu lolo luthi kulingana noma kuncane, ngoba siyakwazi ukudweba u-y olingana no-4x ohlanganiswe no-3. Manje lokhu kuyafana nokuthi sino-y omncane kuno-4x ohlanganiswe no-3, noma sino-y olingana no-4x ohlanganiswe no-3. Yilokho okuchaza uphawu lolu oluthi kuncane noma kulingana. Isizathu sokuthi ngenze njena ukuthi siyakwazi ukudweba u-y olingana no-4x ohlanganiswe no-3. Manje-ke asimdwebe-ke lo y olingana no-4x ohlanganiswe no-3. Sizodweba igrafu yethu, asidwebe iqondile. Asidwebe iqondile kanjena ama-y-axis wethu. Sidwebe ama-x-axis wethu azohamba kanjena wona. Ama-x-axis wethu. Okay, manje-ke siqale-ke sidwebe le equation lena. I-y-intercept yethu lana ingu-3. Y-intercept yethu ngu-3, 1, 2, 3. Ngakho-ke y-intercept yethu izoba khona lana, bese-ke islope sethu lana, islope sethu singu-4. Lokhu kusho ukuthini? Lokhu kusho ukuthi uma siya ku-x kanye sizonyuka kawu-4. Uma siya ku-x kanye sizonyuka kawu-4 endleleni ka-y kanjena. Ipointi lizoba lana. Singaya nasemuva. Uma siya emuva kanye sizokwehla kawu-4 nakhona. Uma siya emuva kanye sizokwehla kawu-4 kanje. Pointi lethu lizoba kanjena. Ngakho-ke namanje sesinamaphoyinti, asihlanganise umugqa wethu lona. Lena-ke into enzima ukuyenza ngoba le migqa ayiqondi. Sibone lona ukuthi uzoqonda. Ngakho-ke uzamekile, uqondile-ke, uzobukeka unjena lo mugqa lona. Lo mugqa lona wona umele u-y olingana no-4x ohlanganiswe no-3. Manje-ke manje masicabange ukuthi kusho ukuthini ukuba ngaphansi. Wonke lamaphoyinti lawa agculisa le inequality, kodwa sinokunye okuningi lana. Uthini ngalawa athi ngaphansi? Yathi kungaphansi kuka-4x ohlanganiswe no-3. Ngakho-ke nalana asithi uma u-x engu-0, sicabanga kanjani ukuthi kusho ukuthi uma u-x engu-0 kusho ukuthi u-y yena uzoba mncane kuno-3. Uma u-x engu-0, u-y uzoba u-0 simfake lapha kuno-x khona saxazulula-ke laphayana. Lana uma u-x engu-negative 1, u-y uzoba ngu-negative 1. Bese ngiyathemba ukuthi uyabona ukuthi ngokuthole kanjani ukuthi u-y uzoba ngaphansi kuka-negative 1. Bese-ke uma u-x engu-1, u-y uzoba ngaphansi kuka-7. X engu-1, y uzoba ngaphansi kuka-7. Ngakho-ke manje asiqale ngalena ukuyidweba. Siqale ngalo x olingana no-0, y mncane kuno-0. Siqale ngokudweba yona. Yiwo wonke lamaphoyinti engiwafunayo lana yiwo u-x uma engu-0, u-y ungaphansi kuka-3. Lawa engiwadwebelayo ngombala o-green yiwo lawa agculisayo lana. Uma ngibuka lawa aka-x olingana no-negative 1,
bese y abamncane kuno 1 manje y uyilama point lawa bese x uba ngu uma x engu1 uma x engu1 y ungaphansi kuka 7 manje ilama point lawa esiwadwebayo ayephansi bese ke lana asithi uthatha noma yiliphi ipoint lika x uma wenza u4x ohlanganiswe no3 uzothola leli point lana uzothola leli point leli uma x wenza u-x ehlanganiswe no uma wenza u4x ohlanganiswe no3 uzothola leli point leliyana elilaphayana yilo ipoint lika x lelo ozolithola lapho uma uphinda ngo4x ohlanganiswe no3 kubo y ingoba leli point leli noma libe ngaphansi uzothola le point leli noma libe ngaphansi ngakho ke naleli lisho lo mugqa lona usho lesibalo lesiya ukuthi kulingana bese la eminye isho ukuthi kungaphansi noma kulingana ngakho ke nalana esizokwenza sizodwebela kanjena ngala mugqa lona lokhu esikudwebele nge-inequality ethi y umncane noma ulingana no4x ohlanganiswe no3 lokhu kuchaza lesibalo lesi wonke lama point lawa engiwadwebele lana engiwasithile achaza lokho ukube lana uma bekuthi kuncane kuphela kungekho lo phawu lolu elithi kulingana lo mugqa lona bozobukeka ngenye indlela besingeke sifake lo mugqa lona uma bekunjalo uma besinalo phawu lolu sithi lokuya akukho kungashiwo ukuthi kulingana sithi kuncane kuphela bongeke lo mugqa lona besingeke siwufake lo mugqa lona wona manje asiqhubeke senze isinye isibalo manje ke lana asenze isibalo esifana nalesi siqeda ukusenza asithi sino y omkhulu kuno negative x over 2 osusa ngo6 indlela engcono yokuqala indlela engibona ukuthi ingcono ukuthi uvele udwebe le inequality ethi ngidwebe lokhu kuyafana nokuthi ngu negative 1 over 2 osuse ngo6 na islope sethu lana siyasibona ukuthi singu negative 6 bese islope akusu negative 6 islope ngu negative 1 over 2 y intercept negative 6 mhlambe ngilambile yiko ngibhayisa ngakho ke lana ithi sibeke negative 6 wethu negative 6 wethu uzoba khona la bese ke lana islope sethu singu negative 1 over 2 lokhu kusho ukuthi uma ngiya kabini esandleni sokudla ngehla kanye phansi ngihlela kanye phansi uma ngiya ngabili esandleni sokudla ngihlela kanye phansi bese futhi uma ngiya emuva nakhona ngizokwehla ngo 2 kanjena ngakho ke nama point wethu azobukeka anjena nalana uma ngiya emuva ngizokwehla ka2 ngakho ke na umugqa wethu uzohamba kanje noma ungekho muhle kodwa ngiyathemba ukuthi uyabona ukuthi sifuna ube kanjani umugqa wethu lo mugqa lona umugqa ka y olingana no negative 1 over 2x osusa u6 manje inequality yethu lana akusungu kukhulu noma kulingana ngakho ke ithi kukhulu kuphela manje ke sosebenzisa indlela yasekuqaleni uma uthatha noma yiliphi ipoint lana lika x uma uzothatha noma yiliphi ipoint lika x uma wenza negative x over 2 asusa u6 uzothola le point leli ilona ipoint leli uzothola le point leli elilana kodwa uma wenza abo y ipoint lakhona lizovuleka ngeke
kuba ipoint elivalekile lizovuleka kanje ngoba lana awumfaki le inequality lena ka x awuyifaki, kuba yiwo wonke amanani angaphezulu kuka y, amanani angaphezulu kuka y. Kanjena ungakwenza kunoma yimaphi kunoma yibaphi abo x. Lokhu ungakwenza nalana nakhona uyivule lana uma wenza u-x, uma wenza u-x over 2 osusa u6, noma uthi -1 over 2 osusa u6, nayo uzothola lama-point lawa. Bonke abo y bangaphezulu kuka, uzothola bonke abo y abangaphezulu. Ngakho-ke na uyabona lana njengoba sidwebele kanjena, lokhu kuchaza ukuthi bonke labo y lawa bangaphezulu. Manje-ke uma ubona lana bonke abo y bangaphezulu, lo mugqa lona kusho ukuthi nawo awufaki lo mugqa lona. Manje-ke lo mugqa sizowenza ube nekhala, ngizozama ukuwenza ube nekhala kanje. Ngizovula ngisuse kanjena njengoba ngisusa lana ukuthi ubone ukuthi yilana kuphelelwa khona, akafakwanga kule inequality okugcwelisa kule inequality egcwelisa le inequality. Ngakho-ke nale mbala lena eyellow yikho lokho okuchaza ukuthi kuncane, kukhulu. Phinde futhi sivakashele ka-ClickMaths uthole ezinye izibonelo eziningi.